Egameni kaNkulunkulu uyise nendodana nomoya ongcwele. Amen. Amen. Ngiyabingelela nonke egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Kristu inkosi. Kristu inkosi. Angiqale-ke kulokhu okufuneka siqaphele, ngoba siyobona ngathi izinto ziyasiphunyuka kanti ithini esiyiphunyukisayo, esenza iphunyuka. Uqapheleni ukuba kungathiwa makuthiwa asivume izono zethu, sithi singakavumi behle sichulele. Asikavumi, asikaqali nokuqala ukuvuma izono senifake iculo. Siyoqala nini sivuma izono? Niyangizwa ukuthi niyayilanga leyo nto manje ukuthi siyawubalekela ukuthula bese sizovima ngeculo. Lento kuthiwe masiyenze ngokwenkonzo singayenzi. Themba niyangizwa. Masibalekele ukuba makuthiwa masivume izono zethu siqale iculo. Ngoba asikavumi iculo alivumi. Kufuneka kuvume umuntu hayi iculo. Sizwana bakwethu. Siqaphele leyo nto ngoba usathana usirobha kanje. Kanti uyasephuca izinto. Uyasephuca izinto. Angikusho nalokho ngoba ngiyazi ukuthi makuyinkonzo enjena kumnandi. Kufundeni bakwethu, munye ophethe inkonzo. Ama-instructions avela endaweni eyodwa. Kodwa kumaye kuzokuba uye oyikhipha esiporweni ikhishwe nguye esiporweni. Uma kuthiwa sicela ozofunda isifundo, akusho ukuthi sicela ozocula ichorus. Niyangizwa? Inkonzo yakithi clear ithi manje elozofunda isifundo kufuneka sukume hayi naye ngechorus lakhe. Ngoba kunokwenza ukuthi ichorus aliculayo lihambisana nalokho kufuneka kwenzeke. Uhamba ngechorus elimnandi lakhe. Funeka maye sukuma kuthiwa azofunda isifundo, azofunda isifundo. Uma ebona ophethe inkonzo ukuthi sekufanele ungene ichorus, kuyosho yena. Niyangizwa bakwethu? Izinto esingayinaki bese niyagcina nithi inkonzo yakithi ayinalutho inkonzo yakithi right. Ukuthi ngifuna ukuba siyilandele ngendlela, ayisho ukuthi asingazenze ezinye izinto, kodwa siqaphele ukuthi kulezi ndawo ezingokhiye ngokwenziwe ngamabomu bangafakwa ichorus. Kule ndawo bangafakwa neculo uma sekufanele kungena isifundo. Siyiqaphele lezi zinto, siyiqaphele ngoba siphunyukwa izinto ezinhle kanti asinakanga. Kumnandi khona ukuthi asukume umunye ngengoma yakhe. Manje nomunye kuzothi mayesesukuma naye asukume ngeyakhe ebhekeni. Kanti nomunye besukume ngeyakhe ebhekeni. Ayisahambisani nalento eyenzakalayo obekufunekile sithi sizwe namhlanje. Kemba ngiyangizwa. Noma ngikhathazekile ingane zakho, noma ngangizwa ngisakhathazwa ukuthi abantu abangizwa uma iqiniso nje likhulumile. Akusakhathazi lo. Bazalwane ngiyedlula nje. Akukhona la ngiyakhona. Uma sibuyela ezifundweni zanamhlanje, kemba khona into engiyinakileyo esifundweni sokuqala. Isifundo sokuqala nansi kona ke kuyalima. Noma ingakabambani. Kuyenzeka konke okwenzakalayo, kodwa khona into eyodwa mina engiyithathileyo. Ukuthi ungeke ulwe. Ugqoke zonke umuntu ingubo. Niyangizwa? Awunawilwa impi esibhekene nayo okanye nempi kamoya esibhekene nayo ugqoke zomuntu. Nina
ithatha-ke lento isibuyisele kulokhu kade kukhulunywa izolo. Nisakhumbula ukukhulunywa kwathiwa ekuseni? Noma ingaphazi lemitest mangakhona ngiyangula. Niyokhumbula ekuseni lo Zelethi ethobekile. Omandla akhe avela ebuthakathakeni. Niyakhumbula neyikhulunyiwe futhi nangokulandelayo kuthiwa cha bobo ayikho indaba njalo kubuyelwa khona lapha. Ngifuna nami-ke kwesanamhlanje sifunde bangiqalela. Ngizothi amavesi angenhla kulesi sesibili lapho kuqalwe khona. Ngoba ngibona sengathi kumele basikhulume lokhu bazalwane ukuthi bandla lakithi likushalazele kakhulu kuba esikhathini esedlule likhulume ngoJesu okuyena mnikazi webandla. Likushalazele. Saze sashalazela nokuba abantu sibabizele kuJesu. Ngiyazizwa ukuthi ngithini. Sababizela ebandleni. Bafike ebandleni bengamazi umnikazi webandla, babehave njengabantu abalapha ngaphandle sebengaphakathi. Ngoba kaze bamazi umnikazi webandla. Uma nibheka ngibuyela nje ngenhla esifundweni lesifundwe yesibili yabaseKorinte kodwa chapter 5. Khona lamazwi awuphiye awakhuluma lapha verse 17 umpostoli Paula athi uma umuntu ekuKristu uyisigaba esisha. Niyangizwa lento wethu? Uma umuntu ekuphi niyeza ukuthi akuyi awusoze ube isigaba esisha ngokuba senhlanganweni. Awusoze ube isigaba esisha ngokuba sebandleni. Uyisigaba esisha ngokuba bani uKristu. Leli bandla nalo lizama ukuba lethembeke likhonze yena. Aqali kwenye indawo. Angibuyele emva. Niyamkhumbula maye bathula. Uthi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Abesithi nibabhabhathe egameni kabani? Likayise, nelikaNdodana, nelikaMoya Ngcwele. Nasi isithembu abakhethiswa ngaso. Umazi ethi umpostoli Paula umuntu ekuKristu usibuyisela kuso leso sithembu weba kwethu angeke ubizwe ngaye ungenguyo wakhe. Niyayibona abantu akwethu ngikhuluma kakhulu nani nisazongena iloli into ukuthi uma sengene angazi ukuthi ngidonswe yini nakusengifuna nanokungena kuBernard Mzee. Ngoba kunokwenzeka ukuthi ngidonswe umfanisayo nabontayo manje mase beyigqokile iyabasetha. Nani ningena mhlawumbe ngifuna ukusethela. Uma ukuthi ungene ukuza ngoba ubone ubuhle beuniform uyibambe eceleni. Abantu abangena bengenela ama-uniform bafike babe ingcali ngaphakathi. Bafika abanye mase bengaphakathi bayikhohlwe nokuthi bangobani, bacabange sengathi bebakhulu. Bakhohlwe ukuthi esimkhonza yiloya owangele ingane yaseBethlehem, yiloya owaphakanyiswa emthini wehlazo. Uthi uma umuntu uyabona uma esethi akasho ehamba naye newuzimehlo kukhona ukuthi ngathi sihamba naye. Kukhona lalela angisho niyathi zawugibela amabhasi namatekisi ungeke ukuthi ulapha eceleni kwalo ungangenile.
uthi usebhasini. Kufuneka wenze njani? Ungene ebhasini. Nala kuthiwa uma umuntu enjani kuKristu uyisdalwe esihle. Amen. Bese kuthiwa ke uyabona ke umuntu angaba kuKristu. Ithi lento nizwile nezolo kushiwo. Kwathiwa lezi ezinye izinto ezikhathazayo ziyazikwela. Uma beyisoka amanyana azosala lapha abantu. Nalokhu kubizwa ngawo amanyana. Kuzovela isidalwa esihle. Amen. Baningi bangena nezinto zabo ngoba abezile kothi ungangena kuye ezinye izinto ziyiwe. Uma umuntu ekuKristu kwenzakalani uba isidalwa esisha okudala kuyedlula. Bese kuvelani kuvela izinto ezintsha. Ngiyambona ubaba manje. Ngiyambona ubaba. Kade hamba kuBaba. Afike kuKristu. Kuze kuye inkosikazi yokuza mfundisi nimenzeni umyeni wami. Uhambe waya uBernard Mzeki ubuye indoda ehlukile hayi kuyamuntu ekade ngihlala naye. Ngoba ifike yangenwa indoda yangena kuKristu zaqala zaguquka izinto kwavela ukuthi ukuba umyeni umuntu onjani into enjani. Amen. Singofakazi balezi zinto esikhulumayo. Singofakazi amadoda azoya enhlanganweni yamadoda ibuye sekungena enye inkosikazi yongena emishini ithi mfundisi nifike namenzana. Okanye ingeni singena neyiqabhe emishini ithi mayibonge inkosi enkulunkulu kaIsrayeli ehambela abantu yabahlela. Ngoba ikhuluma kanjena nje le ndoda esingayiboni igila imkhuba ibisifaka umfazi wesibili ekhaya. Isahamba emadodeni njalo igila lemkhuba. Iyabuya ibuye ikhaya mina angikwazi ukwenza into enjena ngoba mina lapha ekhaya ngumphristi waleli khaya. Amen. Sikusimaka wayikhithiza izinto. Amen. Ngoba ziyakhithika izinto abangabantu ukuthi ayikhithiki uma umuntu ezabani enza kuJesu. Ziyasala. Ngakho asikwazi ukuba sithi kini nizongena sithi kumnandi ukuthi ngenani. Hayibo ayishintshe izinto wozani kuye. Wozani kuye. Nizohamba kamnandi. Ngiyahleka ngoba ngithi ngizohamba kamnandi ngaze ngicabanga ukuthi ngizobe ngigijima kuTharot. Kanti hayi khona ikhora silengane ngithanda lithi Tharot okwesikhashana. Emva kwalokho iGravel. Emva kwalokho kuyenyukela. Ngoba ungathi wena ugijima kuTharot u2000 sase siba semabhampini njalo impilo yoMkristu. Kodwa mawuhamba naye uyahambeka. Futhi noma sezenyukela zithi kwenyukeke ngoba unani uhamba naye. Kodwa indaba inani bafowethu indaba inale yakhe esilokhu sikhomba kuyo isiqala. Indaba inale sesiqala. Usufikile kuJesu. Incwadi yethu njengamasheshi ayiqali la. Iqale emuva. Sisabafundisa abantu sibafundisele iklasi yomqiniso. Baze bayofika bawuqiniso bengazali lutho lenkosi uJesu. Ubona bekusiqalile inkathazo sibayekelele ngesikhathi esiright asabasa la kufuna sibase khona sabasebandleni thina. Ngiyazizwa ukuthi ngithini. Angixabene nebandla ngeke ngine lapho ngixabene nalo.
Kodwa kufanele sinelekelele ukuze ningahambi nifike nibhajwe ebandleni ningafiki kumnikazi webandla. Ngoba ibandla namhlanje libashila ubona ukuthi libhekaphi ngoba asizange sifike kumnikazi. Mangikhuluma ngezinto ezintsha ezedlula abadalbethu. Niyakhumbula lapha eBhayibhelini sifunda ngendoda eyayibizwa ngegama uSawuli. Eyahamba ngelinye ilanga itshela ukuthi yenza right. Yagijima yayocela incwadi, yawazingela amaKristu. Itshela ukuthi yenza right futhi ngokwayo, kokholwa kwayo yayitshela ukuthi right impela. Ithi kodwa mayixoxa yona ithi ngisendleleni ebhekene namase. Ithi kwabanika ngokuphazima kwesonxa zonke ukhanya uvele ezulwini. Yawela phansi emhlabathini. Wayesezwa izwi lithi Sawula Sawula ungihluphelani na? Nizamezwa? Emva kwalokho uSawuli owayewela phana wavuka engasenakho okudala sekudlula. Amen. Nisangizwa na? Angikhulumi ngento engenzeki. Khuluma ngento eyenzakalayo. Uma umkeza kuJesu kuyadlula okudala. Kungenzeka okunye kungafi instantly. Niyalazi ikhofi laseMelika instant coffee. Ngizwa ukuthi ngithini. Kungenzeka okunye kungafi ngesikhathi kwenzeka izinto. Kodwa ngenxa yokuthi kuye kuyafa. Kuhamba kuwa ngoba imihla ngemihla makukhona okusasele uyohlala ngelinye athi ifunani lento kuwe. Athi ngayinhle kwabanye kodwa hayi kuwe. Wena nje umntwana wakho ifunani kuwe le. Ngani siyalungiswa nsuku zonke uma sikuyo. Wena usufikile. Usho thina basesheshi siyakwazi ukusheshisa. Sikhuda. Uma usufikile usheshe usipikele sekuthulele iculo likaSiyo. Nkosi sansumuyisa lo muntu wakho ngathi. Ngoba uma usebenza emhlaba awaqedi. Uma usahamba kulo mhlaba noma ngabe umdala kangakanani uma usebenza emhlaba awuqedile. Uyokuqedile emhlaba yakhala insini. Imingakakhala uqedile ungahlali wena ukuthi ngimdala kule nkonzo ayihambi ngabudala into zaNkulunkulu. Azihambi ngabudala. Kodwa zihamba ngabantu abavuma intando kaNkulunkulu. Angifunile ukuba ngithi kini kube sengathi mawuza kuJesu kusuke sekusho ukuthi zonke izinto njengoba ngishilo senizawugijima kuThabo. Ngisivile isifundo sesibili. uJesu wayengekho kwenye indawo, wayephakathi enabe emkhunjini. Ziyasuka izinto uJesu ekhona emkhunjini. Amen. Lusuku uqhithele endleleni. Amen. Bayangizakala zinto engikhuluma ngakho. Suka izivunguvungu. Amen. Bagijima abantu bezekhula. Futhi ayagijima inamadoda wemadoda shame. Gijima amadoda abantu abakwazi ukuma entweni engaphatheki bame. Amadoda afuna into eziphathekayo. Ngiyazizwa. uSathane ubonile ukuthi uma ngengabamba amadoda kwayiwona engiwavalele ebhodleleni inqobile. Engivelenze wona kanye ukuthi uyabona nawe indoda kuthiwa iyona ehola umuzi kodwa ibingayiboni indlela. Ngiyazizwa. Umuholi wakuphi walapha ekhaya kodwa ayiboni indlela. Uthi ikhaya uzoyibona kanjani indlela umuholi engayiboni?
Ngiyazizwa ngikhulume madoda. Lumholo la ekhaya. Ukafike nakhona la ekhaya engasayiboni kahle indlela. Esehamba ikhuthaza inkinga ngapha nangapha. Amen. Akayiboni umnikazi wekhaya indlela. Uthi ikhaya lakhe lizoyibona kanjani. Ngiyazizwa. Uma bengakhulumi namadoda akholwa bengengikhulume lo. Kodwa ngoba ngikhuluma namadoda akho uma bewusoma ngiza kuJesu uhambe ngoba. Ikhona izogobela amanzi. Ngikhuluma ngazi ukuthi uma kuziwa nakuzo lezi zinto bakhona bafike bephethe imphala. Bajaze enkonzweni kaNkulunkulu yokholwa bafika nemphala. Ningizwile imphako-ke iba mningi inhlobonhlobo. Bakhona nabasana leyo mkhuba yokuthi ucabanga ukuthi baye enkonzweni kanti bagodla imphala. Ayikhali inkonzo lapha. Kwaziwe ekhaya ukuthi ubuye enkonzweni akezile ngoba akakafiki Nkosi usizinto. Athi umhlabeleli wasusizono zami wahlala sisizolo. Ngoba sefike imali igoka amala sezulwini. Amen. Elingena kubantu baphenduka amadoka. Kunjalo bafowethu, kunjalo bodadewethu, kunjalo bomama. Kunjalo uma kukhona icala ufuna sithwale phambi kaNkulunkulu njengababhishophu benu elokuthi asimtshelanga iqiniso. Kodwa ukuze icala lisuke kithi kumele basimtshele iqiniso. Ngoba uma singanitshelanga niyogijima lokho nithi ngigijima endleleni awukhula inoma shayini. Ngeningizwe nathi ngale ndlela uNkulunkulu asibize ngayo sizama ukukhonza yena. Ngiyangibabona abanye sebenza sengathi singcono kunabanye abantu. Ngithi mina ahasheyi nangokudawu yokudatshukela. Singangazi izinto ezinhle. Vele. Amen. Vele lezi zinto zethu ezinhle singayiboni thina. Sebehamba betshelana ngazo abangakhonzi ngazo. Athi awunakho lokho abavezi vele kuze kubonakala ngokwabo. Athi awunakho lokho. Athi ungakunaki igama lakho ubona ukuphakathi. Yezwa ungabanaki abanikazi bakho. Ngoba noma benezinto ezinhle kanjena abayiboni. Athi wosebenzisa lokho okuphakathi. Ufica uthebagaza ngazo lezi zakithi. Asiboni thina. Amen. Endleleni ziyasuka imvuvu. Ozoma. Hebantu kwethu, niyabona nina ngicabanga ukuthi bakhuluma ngemvuvu sikhuluma ngezinto esingazazi. Akazasikeze isiqiniseko sokuthi akuzukubabikho kunzima endleleni. Kodwa engikwaziyo mina akushoyo ezinto ukuthi ngiyoba nami. Leyo akasuki kuya kaguquka. Kodwa ukuthi ivumvu ngeke isuke ziyasuka. Kunzima ngemanje zokufica kanti awufundanga.
madoda kunzima. Gijima indoda umnumzane wekhaya azephula. Ngoba akazayijwayeze ngisho nokuthi afunde ukuthandaza. Akhulume nenkosi yakhe. Athi uyayikholwa. Uma uqhamuka uxakeka akakhulumi nenkosi yakhe. Ufune ezinye izinto ezingamsiza. Asikhulume naye. Into engiyaziyo mina mawukhuluma naye uyaphendula. Amen. Uma ukhuluma naye wenza njalo uyaphendula. Yasho intombazana. Yakhaza phendula. Aphendula. Ngoba uyaphendula mawukhuluma naye noma ngabe uxakekile uyaphendula. Noma ngabe khona izinto ongayiboni kahle kuba sengathi uyasha noma usemsebenzini musufanele uyofuna into engisemaceleni yakuye umbono ukuthi wenza njani. uNkulunkulu asizele ningene kahle ningabi umthwalo. Lizoba umthwalo uma ningene kanti bengeniswa i-uniform. Kodwa uma nizoza kuye owenza izinto zibe zintsha lizongena nibe isibusiso kupenatize. Uma nize kuye akuba upenatize lizoba isibusiso njemakhayeni. Uzoba isibusiso. Man, uyabona nje ngiyangibukela ingane yabantu yasuka ethembile. Icabanga ukuthi lokhu is nice man, is so lovely. Kwaba kayithathile. Iyaxakeka kanti ngangishada abantu ungathangisa ikonto engangize kuyo. Uyobuya lo muntu ufunde nokunqokolo ukuthi kuyanqokolwa nesithanda sakho. Uzokhuluma nesingisi. Angazi ukuthi ukhuluma isingisi. Kukhona abathunga ngisho ukunqokola nezithandwa zabo mhlawumbe bezoshaya. Sokuba umasibukane nje ukunqokola nje azathi ukushaya nesingisi noma singekho siyabuya. Yonke lento uma sesibuyele enkosini ubuye ube isidalwa esinormal esikwazi ukuphila ngothando ekhaya laso. Sengathi uNkulunkulu angasisiza abazalwane. Bazalwane eyethu sonke. Angikhulumi nabo bodwa nje eyethu sonke nawe mawungakafiki. Mhlawumbe nawe uyingxaki ngokwakho. Ngoba uhleli ebandleni akwazi ukufike khona. Uyakwazi ukuthi abanye they are so close to the fountain kodwa kaze baphuza. Baseduzane nomthombo. Kodwa ukufika emthonjeni abafiki ngoba itshela ngoba sebandleni sebefikile. Dlulani niye kuye. Amen. Sengathi uNkulunkulu angasisiza. Kube yilona namhlanje abuye lathi uNkulunkulu ukuthini. uNkulunkulu ukuthini. Ungahlali libane ukuthi yiza kuye. Yiza kuye ngoba keneli abantu abalokhu bebuza udela ngokuze kuye. Uzothi Nkosi nawe nini. Mhlawumbe bakhona nje nakhona lapho bafuna ukuthi nami mina Nkosi. Uma bekhona abeze phambili. Abafuna ukuthi nami mina Nkosi akeze phambili.